lisamlandela namanje uBonginkosi Khanyile weqembu lomkhonto wesizwe icala akalenza ngonyaka ka-2021 njengoba izolo inkantolo iye yakhansela ibheli yakhe ngenxa yokuthi ufike late enkantolo. Angiqala ngobingelele ngokwamukela le channel eMaSweet Mina Production okubingelelayo umxolisi mfana kaDlomo waphansi lehenkandla. Mangabe yaqala ukufika cela ukuthi ngize isiqiniseko sokuthi ucofa subscribe maqedwe bale video ushaye like bese ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Udaba engezingalo njengamanje luthi canceliwe ibail application kaMnumzane Bonginkosi Khanyile welunga noma ke oyilunga leqembu lomkhonto wesizwe emva kokuba afike isikhathi sedlulile enkantolo izolo. Inkantolo ikhanselele bail nje ngezizathu sokuthi bibona sengathi uyalaqaza icala noma ke uyalibalekela yabeke isimthatha iyomgcina ke ejele. Ekhala kakhulu uthi ke inkantolo konke lokhu ikwenza ngaphandle kwenqubamgomo, ikwenza nje ngoba nakho ifuna ke ukumjezisa imbhadlisa ke ejele ngecala kathi ke yena akalazi njengoba ke eboshiwe nje uBonginkosi noma ke njengoba elandola icala nje ilezi ndaba ke zango 2021. Uzokhumbula ke ngenkathi ke izwe lingalawuleki ngesikhathi sokuboshwa kukaMnumzane Jacob Zuma. So namanje ke usalandelwa ke ilokho icala ke lithalifaneke nelikaMnumzane uNgizwe Mchunu kanye ke nelikaDuduzi leZuma Sambudla. There is no upholding of the constitution. There is no upholding of the democratic practices. There is no upholding of justice for you to keep me in prison on the solid basis that I missed time yesterday. And you come here, you do a Stalin grant and all tactic of delaying the court so that I can be kept inside. I can tell you now, record it. I will preside over this country. I will the government over this country, and age is on my side. Sorry, put yourself up. Thank you very much. I want to direct what I'm going to say to the prosecution. I want to tell you, I'm going to lead this country. I will become a leader in this country. And under my leadership, there won't be such individuals who have professionalism, who are driven by racist tendencies, who are backward in terms of thinking. If you'll be dead by that time, I will preside over your children, your family, your loved ones, and your car. Manje inkantolo iqeda kungehlisa ngigwinyisa nebhokisi yathi cha ibail yami isikhanselile. Ngikhuluma ngisejele njengamanje. Abafowethu bafikile bazongibona, nabameli bami bafikile bangibona, abazoqhubeka bathatha icala bangimele. Cela ukubonga nje amasosha omkhonto lawa lapha phambi ngibonga nobaba uNqamalala ummeli amthumelile. Kusasa ummeli wami uzobe khona enkantolo ngomhla ka5 March 2025 ngo 8:30 kusasa sizobe sise-Answard. Ngiyabonga nje bafowethu. Mina ngistrong ke mina inkunzi mina unqaka ubandela umshini isikhafu la gazi lengalali. Into esasiyenza ngoJuly unrest yokukhankasela ukuthi umthethosisekelo awusetshenziswe ngokweqiniso nanokuthi akulungile ukubopha ubaba uNqamalala ngokungemthetho. Into namanje esayimele esingeke futhi size siyishintshe. Akho jele, akho kusatshiswa, akho sentence, akho bail engiqhutshwa yona eyophinde ingisuse kulento engangemi kuyona. Ngiyabonga nje bafowethu mina ngiright, anginankinga, ngiyaphila futhi ngisazophila. Ngiyabonga.